Thokozani bantwana bethonga, thokozani bantwana bakaJehova. Sikhuleke emakhosini, sikhuleke kubondlondlo, amakhosi asemanzini, amakhosi asemkhathini, amakhosi aphezulu. Sikhuleke nawo umoya oyingcwele nakumvela incanga umenzi wako konke uSodoma umlenze munye. Sikhuleke nakuma unomkhululane oyingcwele. Sikhuleke nakumoya oyingcwele. Sikhuleka kuyithunywa zezulu ezingcwele, abalozi konke okuhle nengelosi zezulu, amakhosi amakhulu. Amakhosi izulu lokhulumayo. Namhlanje bantwana basekhaya, ngithola nje abantu abaningi nje abangiqelayo ukuthi gogo sicela ukuthi or abanye bangibiza Khehla, amakhosi amakhulu. Khehla sicela usifundise ngendaba yamagobongo. Yabona ku-trick esikhathini samanje, especially kuma-self initiates, because into eningi uzenzela ekhaya. Uyazifundisa, uyazisa emanzini, uyenza lokhu uthola ukuthi manje uma ungayanga ku-initiation school kuningi lokho okusalela emuva. That's why mina abantwana basekhaya ngadela yabona ukuba yi-self initiate. Ngaqala as i-self initiate ngayibona ukuthi hayi cha, lento le kunokuthi ngicede nje ngibona ngathi self initiation nami ngazifike nje ku-10 years, because into eningi angeke uzifundise zona. Lokudla esikudlayo oku-wrong esikhathini samanje, ukudla esikuthengayo, yonke into esiyifuqa ngazo nje zi-wrong. Ukudla kwethu ku-processed yonke into and delay ukuthi amakhehla azikhulumele kahle. Yabona i-communication yethu ayibi clear kahle. So those were the challenges. I ended up ngiya esikolweni ngiyofunda ngalizalukazini eMaswatini. Ya ngahlala-ke lapho ngaba sesikolweni nami ngaba nokuthwasa, kodwa-ke kungiqedile-ke ngoba ngibuye vele ngazi into ey'ningi. Sengiyazi ukuthi igobongo liyamiswa, igobongo futhi liyaphakamiswa, yabona into ezinjalo akufani. Sengiyazi nokuthi igobongo mawulenza uhlanganisa ini uyenzeni, uyayibona into enjalo, isizathu sokudla igobongo. Okay, asicale la. Igobongo liyaphakamiswa bese futhi umiselwe igobongo. Mawuzenzela like umuntu uyi-patient, siyabamisela abantu amagobongo, ne? And mawumisela i-patient igobongo, angikhulumi ngethwasana, ngikhuluma nge-patient ezayo efuna igobongo, siyalimisela igobongo. My state mangiya lapha kumele ngibe pure. Angeke ngithi ngicede ukusebenzisa imithi emibi, angeke ngithi ngingasi-right emoyeni, mhlawumbe ngishonelwe, angakahlanjululwa or ngikhathazekile bangiceda ngihambe ngiyomisela umuntu igobongo, ukudlala ngesikhathi lokho. Igobongo mayolimisela i-patient or mhlawumbe ngidibane nobaba and then mangiceda ngiyavuka ekuseni ngiyomisela umuntu igobongo, cha, akwenziwa lokho. Igobongo bantwana basekhaya, mawuyolimisela umuntu kumele wena mulaphi wendabuko ube pure. Number 1, uba very pure. Uyazi-check-a nje, yabona uzi-check, uyazi ukuthi mangithi uba pure ngikhuluma ngento enjani. The state of mind siba right, ngoba angeke uyowakhela umuntu into wena self ungasi-right, uyayibona into enjani. Naye lo muntu lo misela igobongo, mase simisela lona, siliphakamisa legobongo lakhe, kumele sexual active nje. It's a no-no, it's a no-no, uyayibona into enjalo. Masiyomisela igobongo lakhe konja i-patient siyalimisela seliphakamisile. Sexually it's a no-no. Ufish awudli, ingulube awuyidli, and try ukuthi udle ukudla okukahle nje, yabona. Ya i-diet yakho uyi-check ukuthi lokudla makungena kuhlala la esiswini, nabantu abadala bakhona ukukuthola kahle, angazi usizwana lapho. So esikolweni-ke masabogobela igobongo, isigulane siza esikolweni siyaliphakamisela igobongo. I-patient engekho ku-initiation school, igobongo siyalimisa. I-patient eku-initiation school, uyayisena siyaliphakamisela igobongo ngoba usungenile esigodlweni, sesiphakamisa amathongo akho-ke manje, uyayibona into enjalo, sesiyaphakamisela igobongo. Kodwa mina angithandi the way abelaphi bendabuko benza ngakhona. Angeke uthi unabantwana abafikile esigodlweni sakho bazokhula, kungena umntwana omZulu, kungena umntwana omTsonga, kungena umntwana omSuthu,
uyayibona lento leyo, or umZulu ufana nomndebele. Labantwana abafani, abizanga ngey'gaba ezifanayo. Kunabantwana bomoya baphakamisa ithunya kakhulu namakhosi. Kunabantwana vele abafuna ukuparula umndawo, okumele ohamba nomnguni kumele bagide. Kunabantwana bamakhosi weshoko. Angeke igobongo eli-1 lidliwe wonke amathwasana qhanyala. Amagobongo awafani. Kumele ubakhele igobongo lomnono makube kunomntana omnono. Kumele ubakhele igobongo lomndiki makube you understand, libe separate. Bese ubakhela futhi igobongo lomndawo nawo liba separate kulaba beyithunywa ngisho. Yebo. Bese kulaba abanye abantwana laba ebomnguni uyaba-edela igobongo lomnguni, angisho. Ngoba abantu abafana, angeke wena wakhe ibhudlu eli-1 bese lidliwe umuntu oyi-1. Yes, I have a concern kakhulu la ngiyokhula khona ngoba sidlisa ibhudlu ebhakedeni eli-1 ngoba mina I don't like it. Ngoba I believe ukuthi manidlela endaweni eyi-1 ukudla like imimoya iyahlashana ngoba each and every idlozi lifuna ukudla kwalo. So mina ngiprefera lokhu bantwana basekhaya. Makube kungena ama-patient, mangazi ukuthi kule maybe 2 weeks ngibaphakamisela umnono. If ama-patient abayi-3 or 4, omunye nomunye oba nebhakede lakhe lomnono. Ngisho ama-patient eza namabhakede wabo, ngisho umnono patient idla ibhudlu layo for idalwa zakhe. Angeke ushaye ibhudlu lidliwe bonke labantu endaweni eyi-1 qha. Leyo nto we must stop it. That's why abantwana sebaqubuka sebahamba nemimoya ebangayazi. Uye lapha anemimoya yakhe sekabuya sekanemimoya engayazi. Ibhudlu like you can't share ibhudlu. Kudla kwabantu abadala kubalini. Either usesikolweni noma usendlini, ibhudlu awulishare. Ibhudlu lakho libheke, igobongo lakho libhekene nawe. Uyazi ukuthi amagobongo mhlambe uzophakamisa maybe kunabantwana bomndiki, kunabantwana bomnono, kunabantwana bomndawo, angisho. Bese kunabomnguni, kunabamakhosi, angisho. Uyazi ukuthi okay, maybe the first 3 weeks ushayela amagobongo ngathu omunye nomunye unamabhakede wakhe niphakamisa leyo mimoya. The next 2 weeks niphakamisa eminye imimoya, but omunye nomunye umuntu udla ukudla kwakhe. I ask ugobela wami ukuthi kwenziwa yini ukuthi sihlanganise endaweni eyi-1. Wabala into zokuthi hayi si-eliminate ubungozi bokuthi elinye ithwasana malinomona kwelinye ithwasana lizamthela ushevu adla, yabo into ezinjalo. Mina manje I'm asking ukuthi wena lamagobongo ezugobela uwabekaphi, ngoba amagobongo kumele uwafake la mathwasana angangeni khona. And amagobongo aphuma ngesikhathi esi-1 abuyela futhi ngesikhathi esi-1 kuleyo ndawo leyo. Amagobongo wey'gulane zakho gogo, wena thwasa, wena gobela, wabeke emsamo wakho, agqokwe amadlozi, agadwe amadlozi, ngoba labantwana beze edlozini lakho ukuthi bazokhuliswa idlozi lakho. Uyenza yini ukuthatha igobongo uyolibeka endumbeni la kungena wonke umuntu khona? Ngoba amathwasana mhlamba ayagida lela abantu abazile abazobheka amathwasana, umuntu uyangena lapho uthela ushave abantwana, abantu bayalimala. Uyayibona into enjalo, asekeni ukuba amadlapha. Uma umelaphi wendabuko kumele ube nomsamo. Amagobongo ahlala emsamo. Abantu bayabhala amagama emabhakedeni wabo, angena ngesikhathi uwafaka wena or indodana yakho, unyakwambe wakho, nguye kuphela ovumelekile ukuya emsamo ney'ngane zakho. Bayawafaka amagobongo ekuseni mabacede amathwasana mawaceda ukudla igobongo. Bayawakhipha futhi entambama mabashonisa impande yesibani, angisho. So ngicela ningamikiseli abantwana babantu amagobongo. Igobongo liyi-sacred, libhekene naleyo ngane leyo ney'thunywa zakhe. Namagobongo awafani, kunamanguni, kunamagobongo wamakhosi, amagobongo womndiki, kunamagobongo womnono, uyayibona into ezinjalo, kunamagobongo womndawo. Okay, sengiphumile lapha ngisabuyela. Bese-ke wena patient, wena nyanga mase uyomisela umuntu igobongo, kumele ube pure. Angeke ngithi ngilale nobaba namhlanje kusasa ngiyahamba ngiyomisela umuntu igobongo, qha. Angeke ngithi ngishonelwe ngihambe ngiyomisela umuntu igobongo. Angeke ngithi ngingasi-pure mina self, ngikhubazekile, kunezinto ezingangiphathanga kahle, ngihambe ngiyomisela i-patient igobongo. Nayibona into enjalo. So
ithwasana igobongo selenzani siyaliphakamisa ngoba sekangenile esigodlweni siphakamisa imimoya yakhe. Bese i-patient uyelenzani uyolimisela igobongo. Angisho ulimisela kuphi igobongo i-patient endlini yalo, alimiselwa kimi. Alikho i-patient ezodla igobongo kwami, cha, igobongo silimisela endlini yakho. Kodwa amathwasana igobongo enzani eza kimi, alidlela kimi igobongo, kodwa abasheri igobongo. Omunye nomunye ubhekene negobongo lakhe. Labantwana bayayikhipha imali, thenga impande, beze namabhakedo ubenzele. Omunye nomunye abhekane negobongo lakhe, mawaceda amagobongo ahlala endlini la kungangeni umuntu khona. So there's no poison ezoba khona lapha, unless if uweke igobolo wena gobela ozayithela i-poison, will be accountable for them. Uyayibona into enjalo. Asiyekeleni ukumosha into zesintu, siyekele ukumosha into zabantu abadala. That's why abantwana bethu noma bathwasile, abantwana bafike ezindlini bangakwazi nokushaya amathambo, bangakwazi ukwenza next, because sibabhedisela nje baseseyikolweni. Amen, angikho lapho. Amen. Okay, so omunye mkhulu bengibuzayo ukuthi gogo, mangithenga impande zegobongo ngihlanganisani. Yabona kumnandi ukuhamba uye esikolweni uyofunda ekhehla nezalukwazi. Lento self initiation ngiyayithanda, ngiyithandisisa. Yes, noma uyenza i-self initiation, there's a mentor okumele uyikhanyisele nethonga lakhe likufundise. Noma ungayohlala ey'godlweni zabantu, uya ekuseni ubuya, leyo mentor leyo izokuthicha. Angisho bese uyayikhanyisela yena nethonga lakhe, ngoba vele ayikho i-self initiation emhlabeni. Angiyazi mina le fashion ye-self initiation ibuyaphi. Mina ngazi ukuthi kwakudala nje amakhehla bokuba namamento, bebahamba bashiya amakhaya bahambe bayokhula babuye sebacedile. KwaUjesu wahamba wayokhula, i-teenage youth yakhe yakaJesu asiyazi wayesekukhuleni, wabuya wa-apontelwa ama-mentors azomlekelela ukuphakamisa ithunya konke lokhu, abo-John the Baptist kanye nabanye abantu abangaphumanga kulelo Bhayibheli. Nangizwa ngisho. Amen. Ngizanitshela nje ngoba shem ngumaZulu mina, ngumama wezwe. Angisho kodwa ngithanda ukucabanga nabogobela, yabona, ngoba manje siniyasuyisa. Ngizanitshela nje a few things. Okay, lawa esiwenzela amathwasana angengikhulumi kakhulu, but sengimtshelile mina. Ngitshela ukuthi yabona yini, kunomnono, kunomndiki, yabona into ezinjalo. Ya, akunomnguni, kunomndawo. Yila magobongo kumele bawadle lapha ukuphakamisa imimoya yabo, yabona, nokugeza idlozi. Angisho. Amen. Bese masisiza kulaba ebasendlini abafuna nje ukulungisa indaba yamagobongo abo, ngizonitshela angazi ukuthi ngitshele ngaki ngazi ngasa marithi ngintshele anyway. Kumele uthole umnono, ne, bese uthole umlulama, ne, bese uthole umfazi othethayo, ne, bese uthole istandu, ne, bese uthole uRoselina. Ngisho. Bese uthole uMadlozana. Ngisho. Umphehlwana. Ngisho. Bese uthole utshani bezwa. Ngisho. Bese uthole ihlunguhlungu. Ngisho. Bese uthole yini ngayibizani, iphakama. Ngisho ukuthi amadlozi wakhe aphakama. Ngisho. Uthole nememeza ukuthi bakuzwe noma ukhala. Ngisho into ezinjalo. Uthole nomkhanyabudu yakhona ungene ebhudlwini bazongishaya abantu. Uthole nempendulo ukuthi bakhona ukuphendula. Angisho. Uthole nempendulo ukuthi, bese uthole umzaneno. Ngisho. Uthola abosibhaha, yabo into ezinjalo. Hayi guys, uthole nabosondeza ukuthi bakhona ukusondela bakuzwe. Ngizogcina lapho ngoba nizongicabanisa nabogobela ezinye izinto qha angisaqhubeki. Ngicela nihambe niyothola amamento, niwakhanyisele. Amadlozi wami awayithandi lento, amakhehla wami awayithandi lento, ngoba kunokuthi nize la esigodlweni ningiqele ukuthi yabona nikhanyise, ninike lezi zinto nizifuna mahhala, which is not fair, of which is not fair. Yabona, but sizathini kusemhlabeni la, senginikile and angisabuyele emuva. Ongizwanga akazwanga. Amen. Makhosi amakhulu. Ngingakhohlwa-ke igobongo elamathwasana liyaphakamiswa. Ngisho. Lidlelwa kuphi esigodlweni la yokhula khona. Ngisho. Elama-patient igobongo liyamiswa. Ngisho. La i-patient ihlala khona akezi kwami, alimiselwa kwami. Ngisho. And no sexual, awulali emzini yabantu, awudli ingulube, awudli fisha. Ngisho. So until 7 days ziphele, ngoba nami mangugobela if ngiyokumisela le gobongo lakho, ngamanga kahle igobongo lakho lizobola 7 days, angeke iphele nje, yabona.
ya and utry ukuthi ubeka amakhandlela elimhlophe neliyelo angisho kubomama kubobaba bese kusasa lona leli yelo limixa ngapha elimhlophe limixa ngapha ngisho uyashaya uyakhuluma ngisho ya igobongo uyalidla ekuseni uyalidla futhi nantambama ngisho amen makhosi amakhulu ngiyabonga makhosi hey ya